Jesu Kristu inkosi. Iyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sikhona. Manje ngihlekiswa ukuthi kanti ngibingelela zonke izinsuku ngoba ngiqala ukufika eBramshire. Abantu sengiyabazi ngisho ngamagama. Kodwa ngisabingelela namhlanje. Ngiyabingelela abazalwane inkosi seyinhle. Thembekile ngekhathi zonke sidinile. Siyavuka silale siphinde sivuke. Umusa akukho nokodwa esingayibonga ngakho. Kodwa nje sathola umusa. Safumana inhlanhla. Sawuthola lo musa. Manje leli culo liyangivuselela nje kakhulu. Elithi nawe ungakakholwa ngibheka ungakholwa kwethu. Mhlambe ungakholwa kwami. Ngoba bengazi ukuthi bengikholwa kodwa ngingakholwa. Bengikholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kodwa bengingakholelwa ekutheni ngiyakwazi ukuxhumana naye. Futhi bengingakholelwa ukuthi angenza konke ngevinje icebo lakhe. Kodwa bengikholwa ukuthi ukhona. So leli culo nje njalo maliculwa kuyafika nje ukuthi akushiwa abantu abahamba lapha ya. Uma bethi nawe ongakakhona. Kodwa akushiwo thina. Esathi masigula sigijime sibadokotela singazange sasho ukuthi inkosi kwabuhlungu la wawudalile lokubuhlungu. Ngoba kubuza ukuthi umbuze wawuyidalile inkosi nalento uthi ngiyofika kuyona bese iyabona ukuthi wenze njani. Ngiyanibingelela eBramshire. Siyajabula kakhulu ukunibona. Okukhulu kakhulu ukuthi mhlawumbe sesizosuka la sithuthe siye kwenye indawo ukuvuma kwenkosi. Ngikholwa ukuthi masiphinde sibuya la so bese sibingelela endaweni enje. Bazalwane uJesu Kristu inkosi.